After graduate ngokumlada e-university angutholanga umsebenzi. Umngani wami obengemuhle kahle esikoleni wathola umsebenzi kuhulumeni ngoba esondelene nomuntu oqashayo. Ngazama ngako konke okusemandleni ukufaka ama-applications, ngihambisa ama-CVs ey'ndaweni but dololo ukuqashwa. Zaqala manje zaguga iy'ngubo engangiyithenge ngemali ka-NSFAS. Nasekhaya phela isimo simbi, ikati leleziko. Siphila ngempesheni kagogo. Well, ugogo bekasebenza kahle-ke esasebenza. Kade uprincipal. Naye ugogo mangabe sedle amponjwana usithukani athi simhleli la emagxalabeni. Kulesikhathi yena kumele ngabe nje uyidlela imali yakhe, kumele ngabe usupporta iy'ntombi ney'nsizwa ey'ndala. Ngaphasha-ke manje okwangempela. Ngasekhaya bakithi ngisho nasemgaqweni umuzi nomuzi kunomuntu ongasebenzi. Siyazama ukududuzana kodwa nje usizi lumi lodwa. Ngisho nasenkonzweni umfundisi usengithandazale kwaze kwavuvukala izandla zabangaka zathwala ngamabhala. Waze wakhathala naye ukungithandazela umfundisi. Kodwa dololo lutho ukuthola umsebenzi. Kodwa Nkosi yami into ezothiwani-ke le. Akekho umuntu ozayo ukuzongisiza ngoba kuyacaca ukuthi ngicwilile la. Ngaqala manje ngayibuza imibuzo eminingi. Ngizophuma kanjani la? Ngacabanga ukuthi even if kuthiwa ngiqala ibhizinisi anginayo ifunding. Ubani ozongizama ngefunding? Ngibuza imibuzo engqondweni yami ukuthi kwa funding leyo itholakala kahulumeni, baningi abantu abafuna ifunding kuyena, uzonikeza bani ayeke bani. Ngaqala manje ngenza i-research how to start ibhizinisi ungenayo ifunding. Ngafunda nenye incwadi ebhalwe uPhumzile Mngoma ethi isikhathi is the only treasure uNkulunkulu asibusise ngayo ngokulinganayo. uPhumzile Mngoma ethi nje uNkulunkulu wengakhethi balala muntu wasinikeza nje isikhathi ngokulinganayo, and isikhathi is the only treasure umuntu azalwa nayo emhlabeni. Manje ngaqala ngayibuza ngingasebenzisa kanjani isikhathi sami ukuze singenzele imali. Ngoba vele isikhathi nginaso, angisho angisebenzi. Ngempela-ke ngaliqala ibhizinisi lami elalingadingi ifunding. Akusiwona wonke amabhizinisi azodinga ifunding. Ngo-350 wakho nawo, ngo-500 rand wakho nawo ungaliqala ibhizinisi. Bakithi kwangelula-ke. Bengiwangivunda nalo ibhizinisi. But kuningi engakufunda esingakufundiswa emakhaya, because emakhaya asifundiswa ngebhizinisi. Sizalwa kubazali abangazi lutho ngebhizinisi. Esikoleni asifundiswa ngebhizinisi. Ngafunda ukuthi ibhizinisi lidinga ukuthi uyinikele. Ube nama-plans for lona, uliplanele. Mangabe uvuka ekseni uwazi ukuthi uzokwenzani ukuze ibhizinisi lakho li-advertiseke. Bekungelula. But-ke kumele-ke uphuthe umsebenzi ukuze kwenzeke, kusebenzeke. Ibhizinisi akusilona elamavila. Kuyadudulwa. You pull strings from different forces ukuze wenze izinto zonke zenzeke. Ekugcineni-ke kwenzeka-ke. Ngavuka ngenza izinto zenzeka. Asithi silinde uhulumeni kodwa nathi sibe nje sinomzamo esiwuzamayo eceleni, sithi nje operation dudula indlala. Ngizosibeka lapho namhlanje family story sethu. Ningakhohlwa ukuthi sithatha incwadi kaMatikuletsheni yesiZulu, inoveli Impi Yabomdabu Isethunjini, sayishintsha sayenza imovie. Mangabe umfundo kaMatikuletsheni ufisa ukuthi uyithenge le ncwadi uyithole kwaThaphu, inamba yethu ithi 0793372464, 0793372464. Iyathengiswa, ayinikwa mahhala. Bhaze say to all social media platforms, siyanthanda kakhulu.